Ngosi aphuze lesitsha senkosi aphinde aphuze la ngokungafanele. okay ibambe lapho ngokunjani ngokungafanele kanti ubani ofanele unecala lomzimba negazi lenkosi lopalayima kanti ubani ofanele ukudla ofanele ukudla so enza lento ukuthi musukuma uzodla la ngiyithanda indlela esiseva ngayo isidlo senkosi kuleli bandla ngoba asiphoqi umuntu ukuthi akazodla kodwa umuntu la ehleli khona uba nombuzo ukuthi ngifanele noma ngifanele yini abe sehlala phansi. Number 2, uma kade ujwayele ukusidla esontweni lakho ungapheleliswanga ebizalwaneni hlala phansi uyihlola ukuthi angiqhubeke ngisidle isidlo ungayanga emanzi namaningi. Amen. Lento yukuphila kwekholwa, lento yukufa kwekholwa. Amen. Yingakho uma usuka ekhaya awusukanga wathi ngisayimvuselelweni ngoba lento yukudla okuvela ezulwini. Impela kuthengwe esitolo kodwa uma sithandaza ngoba umlomo wethu uyadala le akuseyona ijuice kodwa sekuyikhazi lika Jesu. Amen. Akusesona isinkwa esigcwele kodwa sesohlephula emzimbeni kaKristu Jesu. Amen. Uma kuukuthi kanti uyadla kungafanele udle hlolisisa ke umbuzo ukuthi onjani ofanele kanti onjani ofanele uzoyithola 28 October kubazalwane. Uyazi ukuthi uma uyi-agent kaSathane ungadli lethi xabana nomuntu oyidla ngongaqondi ukuthi udlala uzobona ushaya ama own goal nje kanti ama own goal enziwa ukuthi wadlala ngafanele udle khona. Amen. Uyazi ukuthi njengoba sihleli la kunabantu abazothatha yonke lenkosi njengoba inje ukuthi okusuma usibani wathi kunabantu abahlela behleli khona bayiphephethela bekhona bazi ukuthi khona umuntu nje baxoshela indaba bazohamba ngobatshela indaba ungadli la Jesus, hallelujah. ungadli la Jesus. ungadli la musozohamba uyohleba leli bandla nokuphetha kwalo namaphutha alo namaphutha omama abaphetheyo namaphutha abashuma nomfundisi wakhona ukuyakusiza ngempela ungadli la ngoba udlala unje. Baningi abantu esibabonile uma ufunda uverse 30 walapho bakumacingwana uma ususuka usuhlekana nawo ngifuna ufunda ngoba le version ithi balele kanti esingisi bafile and bafe behlala kodwa bafe kudla isidumbu nje sidle nesidumbu la ngoba yonke lento esiyenza iwumdlalo nje kuyena akayibone ubona kuyinto nje engena bazalwane Moya weqiniso. Ngadli la sizokungcwaba ngempela sizokwenza njani mzalwane sizokungcwaba bajika abangani bakho bangeze emngcwabeni uma bezile emngcwabeni bafike bakhetha inkosi wena uyesihogweni bona baye ezulwini kade besizakala ngawe uzala bengezi la emngcwabeni wakho kuyophenduka nabantu okade ukhuluma kanye nabo kabi ngabantu bangene ezulwini esihogweni manje ihluka indlela isho kodwa umuntu akazihlolisise nathi ngifuna siyenze sihlolisise izolo kwaba sekhola so4 verse 17 nize nimtshela uAkhipha ukuthi aphele umuntu ozodlala umuntu onjani bazalwane futhi wazonicisela nesipho sakhe kusona esambe senkosi. Amen. Ngoba umfunda uverse 23 ufunda
23. Yeah. Ngokuba mina ngakwamukela enkosini lokho. Uqedile. Lento ayikuyona umuntu kodwa lento siyamukela ke bazalwane. Nalo mfundisi omphambi kwenu naye lento uyamukeleke phi lento ayishona. Ungabi isitha sakho. Ube isitha sikaba. Ube wena kanye nawe. Yo, Jesu. Jesu. Uyafazalwana. Yazifazalwana. Yazi sambe discuss abantu ongababoni kahle. Discuss lamadoda lawo. Discuss labo mama lawo. Musuthi uyababheka bona ngoba nabo discussa ikhona abaphathi befihlaka ngobani lapho. Yo. Abekho la kodwa khona ophoshozo abazihamba ukutshela ukuthi Hayi Nkosi yami. Yo. Nisofa bakwethu nisofa. Moya weqiniso. Lapho lebazalwane inkosi kabi. Uso meke wadlala kanti usazophunda uhambe uyokhuluma ngaphandle. Yeke ke kuthipiswa ngoba uzofa. Hayi Nkosi yami. Moya ngcwele. Khuluma kwethu khuluma. 28. Yeah. Kodwa umuntu akazihlolisise khona ke ade lesisikwa. Hlolisisa ke bese wenza njani? Kuhle. Ungadli kanti uyayibalekela lento yokuhlolisisa. Ngcwele. Lento yokuhlolisisa uyibalekela. Hayi. Umuntu ozala othi Nkosi, ngikulungele yini? Uma ungalungele, uma khona nje umfundisi eshuma khona ingekho right, idla. Ungagoduki. Bamfundisi. Mama umfundisi, baba umshumayeli ngicela ukukhuluma lo nodaba. Ngoba ngidlile kodwa khona into ebekade sikinqaphela ngoba abanye bazonqatshela uSathane bathi isidlo senkosi ngenxa yokuthi uzothi uSathane njengoba ekhuluma kanti umfundisi uthona usaqualify uyaqualify. Kodwa iba umuntu ozoba umngani nokuthi angikwazi ukuthatha izinto zala ngikhiphele ngaphandle. Amen. Amagugu ethu lawo. Ungakhuluma ngomfundisi ukuthi uyabhayiza. Ungakhuluma ngomfundisi ukuthi uyini. Kodwa ungakhulumi kabi ngalento ngoba ineyivumbu lento phansi. Abanye basematshwaleni bayithatha kancane lento. Abanye basemajele bathatha kancane lento. Ayithathwa kancane. Yo. Moya ngcwele. Moya weqiniso. Ngokuba odlayo Odlala aphuze la kuzidlela aziphuzele icala. awusushilo mbeka amancingwane ume njani Uma engawahlukanisi umzimba. Ngalokho ke Ngenxa yalokho baningi phakathi kwenu. baningi la phakathi kobani kwenu abanjani Ababuthakathaka abanjani babanye banjani nabaningana balela. nabaningana abanjani bafile kodwa bamaphi baphakathi kwenu nihamba nabo baphakathi kwenu bayagula bafile baphakathi kwenu. Moya ngcwele. Ngathi wathi ukhulumani Moya weqiniso. mukathethe lo muntu othi mufike bakaqaleke indaba izuse phezulu zelana Nkosi yami. Moya. wazoba nesibindi ngokukhuluma izinto zasebantu. Hallelujah. Wakhuluma ngezinto ezikucayeka ngakho usahlubeleza kwakho usahlube ingane zakho le ngane zakwakho lezi eyidakwa iphuphuze le ngane eyishintsha amadoda laphambi kwakho zingena ziyaphuma ziyahuba njengezinje ihubona kwaja phambi kwakho ziyaqoma ziphila yonke imkhuba uyeka yonke lento zokhuluma ngebandla nje. Hayi Nkosi yami. Ngimfundisi basebane ngizoyimela kuze kube sekuphela niyoze ningihambise nanda ke bekimele iqiniso lokuthi ungakhangela into lesikaNkulunkulu usofa. Hayi. Yo. Moya ngcwele.